Sanibona bafethu uvane lo. So namhlanje the talk of the day was the Bafana Bafana final squad esikhishwe uHugo Bros. Hugo Bros bafethu niyamazi ulo mqeqeshi loyo ongathandi ukuzwa kakhulu ngabalandeli, umqeqeshi othanda ukuyithathela izinqumo zakhe. Izinqumo zakhe kayithathile namhlanje ukhethe ukuselecta abadlali besquad seBafana Bafana. Many fans are still not happy. Ama-fans amaningi awekho happy nge-decision eyenziwe, but ke nasi isquad esilandiwe bafethu. Ngizokhuluma nje briefly regarding iselection yakhe Hugo Bros. Yabo ngeke ngigxile kakhulu kubadlali. Ngizogxila kuma-comments engwaziwile after kuphumela isquad lesi. Squad ke bafethu asishintshe. The main players basakhona. Ronwen Williams, Ricardo Goss, Sipho Chain. Yabo wena wangitshela ngokwakho ubani ubungabafaka masuthi kuma defenders, you the likes of Modiba, the likes of Modao, Mbokazi, Sibisi, Okabini, you see yabo the usual players abajwayele ukudlala vela lapha emuva nasesiswini oMbatha noma uKwena, oSithole noNemtajela noObas. Nemtajela ke abantu abaningi babuzile ukuthi hawu udlala kanjani Nemtajela inama stats angekho mnandi kanje kushiwa abanye abadlali abadlala kahle, but ke nawe ungayicommentela lapho ngokwakho kuma forwards o Foster, uSunapolisi, oMahopa, oMagalwa. Magalwa bafethu bizi. Many people were crying. Many people were saying why uKeletso Magalwa engabizwa. Why uKeletso Magalwa ehlezi ebekwa ngaphandle ebedlala kahle. Umlandileke this time uHugo Bros. Hugo Bros ulenzile iqiniso wamlanda uKeletso Magalwa lo odlalela iSkhukhune United. Umjida ke uzobe khona ukuthi Bafana Bafana. Khumbulani phela akusiyona lena igame esemqoka ngaleyo ndlela for iBafana Bafana. Yes, ungasho ukuthi igame yokuyilolonga, but I don't think le game le izobaleka ngaleyo ndlela because iBafana Bafana iyodlala le eGqeberha. Njengoba iyodlala eGqeberha iyodlala against iZambia. This is a friendly match. This is a friendly match. Engeze sinikeze into ethini mina ngokwami iBafana Bafana kwakumele cause kwakuphumile. Ngiyakhumbula ngiyibona impela indaba kuthiwa iBrazil ayifuna ukukhetha between iMorocco and iBafana Bafana, and iBafana Bafana kwakumele iphendule. Nako ke iBafana Bafana yakhetha ukudlala against iZambia. Sasothola iBrazil iteam eqinile bafethu, sithi ukuprepare for iWorld Cup and iAfcon with iBrazil. Imagine playing with Brazil, a friendly game against Brazil. That is something right there. But again, we chose iZambia. iZambia ayingenile kwiAfcon, ayingenile futhi na kwi World Cup. Yabo. So angazi ngempela why si choose yona, but ke iyona game leso idlala silolonge for iAfcon. So ngizokhuluma ngeselection. Abantu abaningi bakhulumile la. Ngibabonile abantu bekhuluma bekhala ngobani? Bekhala ngoNyoso. uNyoso bafethu uyaperform and abantu bayakhala. uNyoso uyaperforma, abantu bayakhala. Ngifuna ukuyicacisa lento bafethu. uNyoso uThembinkosi Lorch musana ukukhala kakhulu. Mina ngokwami I think uLorch uzolithola ithuba lakhe. I think uLorch uzolithola ithuba lakhe and sekukaningi kakhulu abantu bekhala. Akubona owokuqala, akubona okwesibili and akubona okwesithathu. Yabona lento ingikhumbuza bani na? Ingikhumbuza uThembazwane. Ukukhumbula kahle uHugo Bros esathana kufika la abantu abaningi babekhala bethi why uThembazwane engabizwa kuBafana Bafana, why uThembazwane engayidlaleli Bafana Bafana. There is a player okuthiwa uThembazwane umshishi but akayidlaleli Bafana Bafana. Ama-fans akhala wazowabizwa bafethu uThembazwane. Wafika ukwenzani kuBafana Bafana? Wafike ukwenzani? Wafike wadlala kahle. So uyabona ninelungelo zama-fans and kulungile ngempela and ku-right ukuthi nikhale. Nami ngiyakhala ngoLorch, yabona ngifuqa nami ngiyakhala, but ke at the end of the day uHugo Bros isinqumo asithathayo uyena osithathayo. Abantu abaningi bangathi mhlambe why hleze biza abadlali bePirates abaningi. I think kule AFCON esiphuma kuyona ubebiza isquad seSundowns esiningi. I think ubiza based on the level of players indlela abadlala ngakhona. Don't get me wrong. Ningangizwa ngempela kabi bafethu. But ngokwami I think ulanda based on indlela abadlala ngakhona. Mhlambe you can make your case kubanye abadlali. Yabo mhlambe ama stats. Wangitshela ama stats uthi ha ama stats. But ama stats at the end of the day awalidlala ibhola. Ibhola lidlalwa egroundini. Ama stats awalidlala ibhola awakaze futhi alidlala ibhola. Yabo, umlandeli webhola ozongizela ama stats, mina ngikuthatha serious. Ngizele ngenqamu phansi.
yini edlalwa phansi ngicomparishela lowo mdlali nalowo mdlali ngangicomparishela ama stats uthi hawu ngathi ngakoranga amagoli amangaka khona ngibabonile bekhalaza bethi why uReynolds engabizwanga bizwa uMahropo. uReynolds unenkinga sifo senhliziyo umjida yabo yabona umuntu engimkhalela kakhulu uThembinkosi Lorch. Abanye ngabakhalela mina nangumdlali ngimkhalela kakhulu. So bafethu iselection yakhe uHugo Bros akumele siyicriticize kakhulu. Umjida ozolithola ithuba lakhe. Mina I believe ukuthi uThembinkosi Lorch sizoba naye kwi-World Cup. I strongly believe ukuthi sizoba naye kwi-World Cup. Yabo. But ke wena ungangitshela ngokwakho obani obufisa ukubabona kule squad seBafana Bafana esizohamba siyodlala kule friendly. Keep in mind this is a friendly game. Akusiyona igame esingayi like ongakhala kakhulu naye uHugo Bros nginawo ukuthi hawo wow usuqinisa ngaka nawo manje yabo bekumela anikeze abadlali ithuba mhlambe njengophuso Dithejane abanikeze ithuba abajida bayodlala lapha bathi ukuyibonakalisa nabo andawo yena uHugo Bros yabo. I strongly believe ukuthi kube ulandiwe uphuso Dithejane bekuzoyenza sense for me. Mduduzi Shabalala, why not Mduduzi Shabalala guys yabo siyodlala i-friendly match. It's not a game esingathi no man, this is a friendly match esobe siyilolonga ngayo. It's not a match esingayithatha serious that no man. But ke wena ungangitshela how do you feel about le selection eyenziwe Hugo Bros. Mina I fully support the selection but let's not cry kakhulu. I think abajida bazolithola ithuba labo. Nawu Nkeletho Magala nawo selitholile ithuba lakhe. Thembinkosi Lorch, best believe the boy will come back to iBafana Bafana. Best believe yena mayasaqhubeka nje with performance yakhe ngeke akukho lula ukuziba iperformance kanje. Akukho lula ukuziba iperformance kanje. Uyathanda uthandi, you like it, you do not like it, the boy will be on a plane to eAmerica, trust me. Yena nje mayasayeke inegativity, ayeke ukulalela kakhulu abantu, aqhubeke nje adlala ibhola. Into engiyithandayo i-country le ayidlalelayo le eMorocco la adlala khona akwenziwe izinto eziningi, kudlalwa ibhola yabo. Kunama rules nje akhona, kunamalungelo akhona, abadlali bakhona bafocus kakhulu ebholeni. Akufani nje la eSouth Africa uphume ejimini uyoshaya ijiki, uphume ejimini uyoshaya ijiki, uphume ejimini uyobona amantombazana. Azikho into kanjalo ngale yabo. Kukhona nabo bani nabo Ziyech, njengoba sekhona nabo Ziyech, khona abadlali abakhulu adlala around bona manje uThembinkosi Lorch abazomkhombisa ukuthi yabo kumele amuve kanjani ezomdlali uzoyithola i-collab. Bafethu musana ukutetazela yabo. Yonke engayisho mina regarding case yakhe uThembinkosi Lorch yabo. Kwabanye nabanye ke hayi seningangitshela nina ngokwenu ukuthi ubani, but nje mina nje ngikhala kakhulu ngalo.